Yabona nje. Ngeke ngibeke indawo yesivumelwano. Amen. Ninazo ninivumelana nezazi. Ninazo. Ninazo ivumelwano. Angithi noma singobusana. Angithi noma singobusana. I-agreement ithi wena ngenyanga ukhokha isana sami engaka. And uma wahluleka ukukhokha kwaphela inyanga. Noma basaphela inyanga kwaphela i-date yokuvumelana. Bese uyashonelwa uziphulile izivumelwano ngeke usetshenziswe. Because uphule ini. Now, ufanele singamakhono understand abazalwane, understand ukuthi indaba is not about us. It's not about us, it's about God. Yes, abazalwane. It's about God. Indaba is not about, but thina silalela ivangeli elipholela lathanini uNkulunkulu usenzeleni yini esingayenza sinamapha amandla asibheki uNkulunkulu athi now I cannot do this, I'm trusting in you. Ngithembe kuwe. Ngazi mana ngizwe. Amen. Imani injumayelo is powerful. But izinto eziningi yet is powerful. Kahle asifuni platform engamali. Sifuna platform evulekile. Evulekile. Mina ngokwafika umfundisi la abethu Howard ayiphethe instrument enjani. Ekusena besitedame emadadeni. Ephethe instrument enjani. Into okukhuluma nje. Uzuhleleki ngasho. What a platform uNkulunkulu ayinikeza le ndoda. I-platform ayinikeza le ndoda. Sometimes you practice into but shorting a platform. Shorting a platform. But in the end, what you mfundisi akwazi ukuthatha i-platform engaka abembazalwane. Wayehambe enza yonke into. Wayenabantu ama-assistants amsiza ngayo abamsiza financial, abamsiza uku-arrange yonke into, abamsiza office lakhe, abamsiza kuyo yonke into, bamsiza kuyo yonke abafaka imali zabo benza yonke. Unalo lonke uhlobo lwe-instrument, unalo lonke uhlobo lwemoto, unalo yonke into. Unabantu abahamba phambili mayizwe lendaweni bafike bahlela imkhuleko bathandaze before azofika uvusa imkhuleko ukuthandaze kuchanyelwa inkunda uma yafika fanele ashiye into azothi uma yesuka yazi kwafika leyo mfundisi akuphindanga kwafana endaweni yakithi abantu basele bisho njalo ngoba uphethe umyalezo awuthole direct uNkulunkulu abese kuthi futhi uthola abantu benhliziyo leNkulunkulu abakwazi ukuzwa imiyalezo baqhade bagijime nabo because umyalezo akusiwo wakho uthi hlala phansi enjoy umyalezo ukuthi uthathe ugijime nawo uzwisise bese uthatha bese ugijima nawo babona ngoba umkhushe wajika umkhushe masefile uSabsalom bathi cela kuyobika bathi ayihlala phansi wena uyobika awubonanga namhlanje ukwenzakaleni kufa indodana yenkosi hlala phansi ngoba bekujwayele yena vele ukuyobika bathi ngicela ukuyobika bathi nohlala phansi babizwa omunye Ahanazi kwathiwa hamba uyobika lendaba wesa lo igijima ngoba unejubane wese gijima kanti umleleza awuphele uyakudla amazambane akazi ukuthi yothini phambili uyothini la yakho singabe abantu abangazi ukuthi siphetheni njengoba kushumela kanje ngikunika umyalezo awubuyi kimi akusiwo wami njengoba ukhuluma kanje ngikhuluma angikwazi ukuhlala nawo because uzophenduka ikhasi in my life mangihlezi nawo uthola abantu baseyinkalekisweni bayilanda bona inkalekisweni they don't obey abalaleli they don't obey isikalekiso sibenza silethwa ukungalaleli isikalekiso emhlabeni salethwa ukungalaleli ka-Adam nobani no-Eve kwangena isikalekiso emhlabeni when if you don't obey uzogijima gijima kanti ugijima ngekhesi khona la umlalelanga khona uNkulunkulu amen alibonga igama lenkosi nawe bazalwane sinesivumelwano noThixo haleluya sinesivumelwano nobani ngofunda lapha kuGenesis chapter 15 chapter 15 kuGenesis uNkulunkulu wenza isivumelwano noAbraham but uNkulunkulu to show ukuqhoka noma ukubaluleka
indima noma usisindo sosivumelwano uthi uNkulunkulu ngithathele ithole. Ngithathele nejuba. Ngithathele ithole. Bese ulisika phakathi. Bese ulisika kuphi? Phakathi. So njengoba bathatha ithole asifunde bazame ukuze ngikhothe ezithize. Genesis chapter 15. Utholile na. Amen. Amen. Lithi la iBhayibheli. Emva kwalokho kwafika izwi likaJehova kuAbraham ngombono lithi, "Ungesabi Abraham, ngesihlangu sakho. Umvuzo wakho uyakuba mkhulu kakhulu." Ngakho uAbraham wathi, "Nkosi Jehova, uyangiphani na? Ngihamba ngingenamntwana, indlalifa yendlu yami engu-Eliyazara waseDamaseko. Ngihamba ngingenamntwana, indlalifa yendlu yami u-Eliyazara waseDamaseko." Abraham wathi futhi, "Bheka, awunginikanga njalo. Bheka inceku yendlu yami iyawukuba yindlalifa yami. Bheka izwi likaJehova leza kuye lathi, lona akayikudla ifa lakho. Kepha oyakuphuma ezibilini zakho uyawukudla ifa lakho." Wamphumisela ngaphandle wathi, "Bheka ngasezulwini. Ubale izinkanyezi. Mawungazibala, wathi kuye, kuyawukuba njalo inzalo yakho." Wakholwa kuJehova, wambalela lokho kwaba ngokulunga. Wayesethi kuye, "NginguJehova owakuphumisa e-Uri lamaKhaledi kuba ngikunike lelizwe libe yifa lakho." Wathi, "Nkosi Jehova, ngiyokwazi ngani ukuthi ngiyindlalifa na?" Kusho ukuthi yaleli lizwe. Wathi kuye, "Ngithabathele isithokazi esineminyaka emithathu nembuzi eyinsikazi eneminyaka emithathu nenqama eneminyaka emithathu nehobe nephuphu lejuba." Wamthabathela zonke lezo wazinquma phakathi, wabeka kwaba yileyo naleyo ngxenye ukuba ibhekane nenye. Kepha izinyoni akazinqumanga. Amange ehla phezulu kwazidumbu ehla phezu kwezidumbu. uAbraham wawaxosha. Kwathi ngokushona kwelanga ubuthongo obunzima bamehlela uAbraham. Bheka washaya uvalo lobumnyama obukhulu. Amen. Wathi kuAbraham, "Yazisisa ukuthi inzalo yakho izakuba ngumfokazi ezweni elingesilo elayo, ibe yisigqila icindezelwe iminyaka engamakhulu amane. Kepha leso sizwe eyawukuba izigqila sazo ngiyakusahlulela mina. Ngasemuva iyakuphuma inempahla eningi. Kepha wena uyakuya uyihlo ngokuthula, umbelwe usumdala. Esizukulwaneni sesine iyakubuyela lapha, ngokuba ububi bama-Amori abukapheleli. Kwathi ngokushona kwelanga kwabamnyama, bheka nanto iziko elithunqayo, nelangabi lomlilo ladabula phakathi kwalezo zingxenye. Ngalolu suku uJehova wenza isivumelwano noAbraham wathi, "Ngiyakunika inzalo yakho lelizwe, kusukela emfuleni yaseGibhithe kuze kube semfuleni omkhulu, umfula iEufrate. AmaKheni namaKhenizi namakadimoni namaHeti namaPerizi namaRefa nama-Amori namaKhanani namagirigali namaJebusi." Okay. Asimeke lapho. Amen. Malibonke igama lenkosi. Amen. Angifuni sidlule kalula la. Kuhle ngoba isikhathi sisesenaso. Sisesengakimi sila ngisizwa singalapha. Isikhathi sivuma mina. Kanti ku-12 manje.